ngizotulukufakazi washo ukuthi kunale ngoma ethi zonke ibanga zonke izizwe kufanele izuze usindiso. Haleluya. Sihlabelela sazi ukuthi ulaka kaNkulunkulu lungehla nanoma unini and lwehle sesizuzile insindiso. Haleluya. Socela bazalana ngikwazi ukukhuluma ngalento engikhuluma ngayo namhlanje nami nokuthi ngihambe ngilokuphethe ukuthi ngiphethe la kuzinyana so ngizolokhu ngihlupha kancane abanye bengangizwa nokuthi ngithini. Haleluya. Sibonga kakhulu izwi esitholile namhlanje kakhulu ngithande la kuthiwa khona inkolo yinye kanti futhi nenkosi yinye. And kuyenzeka ukuthi uma ngabe sibuka uNkulunkulu mayedala lithi iBhayibheli ekuqaleni uNkulunkulu wadala. Haleluya. Bese lithi ekuqaleni komhlaba wayekhona uLizwi. Haleluya. Lithi in the beginning uNkulunkulu wadala ngezwi. Bese lithi ekuqaleni komhlaba wayekhona uLizwi. Haleluya bazalwane. So kahle kahle angazi ngifuna ukuthi si-understand ukuthi
isiphi isiqalo okuyisona sona siqalo phakathi kwalezi ziqalo ezimbili. Hallelujah bazalwane. Because kunesiqalo sokudala bese kuba nesiqalo sokuthi eqaleni wayekho. Hallelujah. So in these two beginnings, angazi ukuthi which beginning is the beginning. Hallelujah bazalwane. So akikho lapho namhlanje ila bengifunda iBhayibheli kwasho ukuthi kunomlayezo uhleli nje enhlizweni yami othi from water to wine. Hallelujah bazalwane. Sibuka mangabe sizofunda iBhayibheli kuJohane 2 iverse lika-7 la lithi khona uJesu watshela abafundi ukuthi mabagcwalise amanzi kulezi zinto ezayiphethe iwayini. Hallelujah bazalwane. So ngiyabuka ukuthi kwakusolekile ukuthi uJesu ebekhona because eqaleni lithi uJesu wamenya emshadweni. Hallelujah bazalwane. So uJesu uyamenya before ezoba khona. Bese lithi ke ngosuku lwesithathu uJesu waye emshadweni wafika kwaphelwayo. Hallelujah bazalwane. Uma uJesu emshadweni wayela amanzi. Hallelujah bazalwane. Uma ngiyacabanga ukuthi ngaleso sikhathi amanzi iwayini ayifana namakhekhe kumazayona. Uyabona nje uma wenza umshado kungabi namakhekhe abazalwane namakhulawa. Kwasho ukuthi ngalelo langa ngaleso sikhathi kwakufanele ukuthi kube newayini and wonke umuntu owayeye emshadweni wayengayela amanzi but wayela iwayini. Hallelujah bazalwane. Kuyenzeka ukuthi namhlanje khona uJesu and uJesu akayelanga lento abantu abayiyela emshadweni but uyela amanzi. Hallelujah bazalwane. Kuyenzeka ukuthi sibuke sina abantu emhlabeni sisishulele sithi uyabona ke lo unesprogram. Kanti uJesu akabhekana ubheka ngaphakathi ukuthi uzosukuma umuntu efethiwa lo uyesigogweni asukume azoshumayela laphezu ngabantu bonke. Hallelujah bazalwane. Because lithi iBhayibheli uJesu wathi gcwalisana amanzi. Hallelujah bazalwane. Wathi gcwalisani amanzi. Uma ngabe ubuka amanzi ngaleso sikhathi amanzi awongeke kusuke umuntu singabuza abantu abaphuzayo le-ebotini angeke usukele umuntu ophuziwayo unika amanzi umenza lesoba kusho ukuthi engaqalana nokuqalana nawe. But in this case sibona uJesu sesipheliwa yena ufika namanzi. Into engingacabangile because uJesu akadinge muntu and akadinge lutho yakho ukuthi ekusebenzise. But uthatha la sebengabuki khona manje, la sebesiphelile khona, la sebesabelele baqeda khona, wena uselile muntu bese yapheliwa athatha amanzi awalethe la azosihlabelelela singene ndumisweni. Hallelujah bazalwane. Ngisho ukuthi akithi kunamawayini ahlukile. Kukhona amawayini adawa kakhulu, kukhona amawayini adawa kancane. Hallelujah bazalwane. Kodwa wonke ayadawa. Hallelujah bazalwane. So okusho ukuthi uma ngabe iwayini izotholakala emshadweni kusho ukuthi kune-possibility yokuthi nasephathini itholakala. And kune-possibility yokuthi nasemjayiveni itholakala. Hallelujah bazalwane. So kunabazalwane abangamawayini. Siyabathola esontweni nasemjayiveni siyabathola. Ilama wayini kuthiwa ama-red wine. Sibathola emshadweni, sibathola emngcwabeni. Kuhamawayini. Bese lithi iBhayibheli yaphela iwayini.
Anginandaba ukuthi uhlabelela kangakanani, anginandaba ukuthi ushumayela kangakanani, anginandaba ukuthi umuhle kangakanani, but iwayini iyaphela because of umhlaba. And okomhlaba kuyaphela. Hallelujah, bazalwane. Okomhlaba kuyaphela. Now kwenzakala ukuthi le nto uJesu ayenzele yena ayafana. But lenzele abantu siphelile. Hallelujah, bazalwane. Lithi iBhayibheli ungu-Alpha, ungu-Omega. Ngamanye amagama uyaqala aphethe futhi. Uyaqalisa aphelelise futhi. Ayikho into eqalayo ngaphandle kwakhe. And ayikho into eqalayo engashonga ukuthi iqala. So kunabazalwane abazoba iy'tebhisi la. Angibhlungu ke ngoba kunabazalwane abazoba isibonelo sokuthi nimbonile uSifanani ufe ehlalelele. Nimbonile uSifanani ufe eShumayela. Bakhulume abafundisi kuze baze baphathane. Because we won. Hallelujah, bazalwane. So kufika isikhathi manje la uJesu ezothatha khona abantu abangamanzi abasebenzise ebandleni likaNkulunkulu. Abazalwane abangizwa. Because ukuba abazalwane bebengizwa bebezokwazi ukuthi ngalesi sikhathi manje uNkulunkulu izisole izinto ebezingamanzi ziba amawayini manje. And uNkulunkulu kithi babe uNkulunkulu wakuJesu wathi fakana amanzi. Phela. Bafundisi fakana amanzi. Phela. And hayi ukuthi wathi fakana amanzi asengathi iwayini. Hayi ukuthi recruiting member esengathi iyabona bona. But faka amanzi. And kula amanzi akho uJesu uzofika abashisa beyiwayini. Hallelujah, bazalwane. Awukwazi ukuthi uzenzele iwayini wena mawuqeda ucabanga ukuthi uzokhulula ibandla likaNkulunkulu. You can't. Uthola abazalwane sebeyabhadala bhadalela ukuthi bakhonze ngenxa yokuthi bangamawayini. So isikhathi leso uJesu la ezovusa khona abantu abangamanzi basebenzele ibandla elibandla liphile ngabo. Laba abaselele kubo. And lawo manzi lawo awezushintsha ikhala but azoshintsha iphesi. Akusuka umuntu asenzise ukubona. Uzosuka umuntu athwele ibhuku afike amela ashumayela abantu aphezulu. Because kwakuwamanzi and lawo manzi ashintsha abayiwayini. Akushintsha ikhala bazalwane but kushintsha iphesi. Akushintsha ikhala kushintsha iphesi. Kunabazalwane ke laba abayishintshayo laba abashintsha ikhala phela bathithe amanzi. Simbuka umuntu uyiwayini but iphesi yakhe ithi nje lo muntu amanzi. Nabantu laba baze bathi no kuyasekwa manje. Kusuke kusekwa amawayini abomvu kodwa amanzi. Abazalwane anekhala but awana phesi. Bagqokile kodwa bakhona. And kusuka umuntu ongagqokile asuka afike la enze into esula umuntu ogqokile. Siphumela sihambe sigqokile sithi siyakholwa kanti ngaphakathi singamanzi. And maningi amanzi. Ahlabelele nje ngathi ayakholwa maningi amanzi.
Angithi asikwazi ukuyeka izinto zakho. But kumanga besishumayeza lo Jesu kufanele angene and asiyekise yena because ongayekisa yithi usengakwazi ukubuyela. Bese athi uPaul Paul ngaphambi kokuba ngazi ukuthi ubani. Konke kwakuyinzuzo kwakini. Ngakushayela. Awukwazi ukushayela awungazi ukuthi ubani. So mawusenza siyabuka awazi ukuthi ubani. Ukuthi ke sizolana nawe. Because uma ngingakuhlobo nalo muntu ezulwini semawupheli. Singashumayela phela sishumayela sikwenza sithi basabanye uNkulunkulu khamba manje.
aseyacula nje ngoba phela kwakungamakhwana kodwa bakhona amakhwana khona ikhwana la enonini bazalwane enonini ama-award amazi lawa ngihamba awametro ngizoyibona izocula la ngizoyibiza mina ngokuhambisa athi nginenzeni bazalwane ngicela umfakazi wethu wesibili ufakazithole usibongiseni sithole azofakazela izwi elivulo kwamamela
Uthi
Zokhuluma kanjalo asizile. Ngoba sifisa. Lithi sisokuqala. Mina siboshwe. Nyanyenga. Oh my God. Usuleyiwe namhlanje ukuba hamba ngokufanele. Mina boshwa ngiyakulela lalela ubhalapha wayeboshiwe uthi namhlanje ngiyakulela ngoba uJesu esemkhululile uthi nawe ngiyakulela lapho khona suka bese uhamba ngokufanele. Kunelela uma ngabe uhamba ngokufanele bese uzozimisa ukukhumbulisa ezayidlula zifuna uJesu manje zifuna uJesu ziyadlula azazi izomthola kodwa inkinga ziyamfuna kodwa inkinga leza zayihamba ngomoya uma ngabe zifuna izazi zifuna uJesu into eziyenzayo zihamba ngenye indlela kodwa maseyibuya ayisahambi ngale ndlela seyihamba ngayo. Uma ngabe izazi sezimtholile uJesu ngizwa kahle uma ngabe izazi sezimtholile uJesu into ezayenza sebuya ngayo zashintsha indlela zahamba ngobuqotho zabona ukuthi indlela ebehamba ngayo kuzofiwa. Lalela ngifuna ukuthi nawe mawusutholile uJesu shintsha indlela sekwela abaphathi. Exame sekwela kekelelo hamba ngobuqotho izazi zahamba ngendlela okuqala kwakuzofiwa kodwa seyibuya zaseshintsha indlela. Oh zasehamba ngobuqotho ngokufaneleyo lapho ekuzophepha khona lapho ngendlela lahamba khona akuphephile kodwa namhlanje bekumele ushintshe indlela. Noma zona zobaphishana uzocela umfundelo wesibali ukunethesa before kabafikile ukunale ndaba esana uma ngabe ubarafu sekhululile uma ngabe sekhululile ubuyela kunendlela uma beqeda ukukhulula ubarafu into abayenzayo izitha kaJesu zamthatha uma zimthatha zimuse endaweni ekhaya. Oh my God. Uma ngabe zimuse endaweni ekhaya kunendlela ezingeke-understand ukuthi uJesu uyikhaya la zibusa khona zifeza umsebenzi kaNkulunkulu. uJesu uyinhloko yemali. uJesu is the head of imali kaNkulunkulu. Uma ngabe bezithatha bebusa endaweni ekhaya aba-understand ukuthi bagcwalisa umphala. No izindaba uma ngabe uNkulunkulu uthatha osemnyama ambeke emhlabeni asuke emhlabeni ambeke emnyama. Oh my God. Uma ngabe uJesu bemthatha bemusa endaweni ekhaya bagcwalisa umbhalo kaNkulunkulu. Lalela ngifuna ukuthi mina abantu laba khona nje namhlanje ngifuna bathi awasiyo umsila kodwa into abayiyo bayikhanda ngoba baphethe uJesu is the head. Akufuneka abantu bathi mina umsila bekufuneka abantu bathi mina ngiyikhanda noma kukhona lakhona kodwa hayi the head. Lakhona kuphela ngithi kodwa ngiyikhanda. Thatha semsana ambeke thatha semsana ambeke ona. Verse 5. Yinye inkosi, yinye inkolo, munye uphakathi. Yinye inkosi, yinye inkolo, munye uphakathi. Yinye inkosi, yinye inkolo, munye uphakathi.
upaphathise umuntu. Baba, ngikhuluma ngokupaphathisa. Uma ngabe uJesu esebethekile, wafa, wase yavuka. Uma ngabe upaphathisa umuntu, uma ngabe vuka uJesu, uvuka akahambi inyama, kodwa into ahamba ayimoya. Uma ngabe upaphathisa umuntu, uyafaka emazwini. Mayifaka emazwini, uyafa, bese ayavuka. Uma ngabe vuka, akasahambi inyama, kodwa uhamba ngomoya. Funa abantu abazovuka kaJesu. Uma ngabe uJesu evuka, akahambi inyama, kodwa uhamba ngomoya. Umuntu uma epaphathiswa, uyafa esonweni, bese ayavuswa, kodwa ahamba ngomoya, akahambi inyama. Uma ngabe evuka, esepaphathisiwe, lithi iBhayibheli lami, esepaphathisiwe, uxhunyaniswa nomoya oyingcwele. Uma ngabe exhumana nomoya oyingcwele, uvela iziphiwo zakhe ngomoya oyingcwele. Hayi, kunabantu abahamba noma bahlabelela kakhulu, abavela kakhulu, bakhabakhuthe ezinto ezabo, kanti lokho sizezabo, kodwa ezamoya. Basula ngokwakisa. Kunabantu abashumayela kakhulu, bakhabakhuthe lokushumayela ngokwabo, kanti okamoya oyingcwele, esinakho akusikho kwethu, kodwa okamoya oyingcwele. Abazosukela kodwa bahambe ngomoya. Uma ngabe uhamba ngomoya, ushintshile lekathi uhamba ngayo. Lalela uJesu esevukile, uyalala phezu kwabafundi bakhe, ngoba basho bathi uzovuka ngosuku lwesithathu. Bonke babelindele, babebhekile. Uma ngabe bebhekile, uJesu uyafika, kodwa ufika kuvaliwe na. Kodwa yena esevukile, ngoba uhamba ngomoya, wafika wavela kuvaliwe, akazange avule bese ayangena, kodwa ungena kuvaliwe. Lalela mohamba ngomoya, ngisho ngakubekela umuntu, kodwa uthi ngiyangena ngoba sengizalwe kabusha, angisahambi inyama. Amen. Ngoba badala usaka. Ngoba sibasha. Futhi mina ngibasha. Amen. Bathi badala usaka. Bekufuneka abantu abazulu lalela uma ngabe ufana elusa, uma ngabe elusa ulusiko kodwa kuhlala enkulu nazo zonke inkomo lele nje ikhulu. Uma ngabe elusa kanyana umfana kodwa lo mfana owesigangeni uthwatha uswaho omncane elusa lenkunzi enkulu nazo zonke. Uma ngabe elusa ulusa ngoswaho omncane uqhuba kancane uthi yeba shona le yawena ngithi shona le. Bekufuna abantu abazokwenza njalo. Usathane uyinkunzi kodwa bekumele simluse ngoswazi. Oh, it's in there. I believe the first picture. Usathane unjengengonya ephoma. Lalela usathane lapho. Ubheka abantu lithi ingcono. Ije philayo kunengonyama efile. Kusho iBhayibheli. Lithi ingcono ija ephilayo kunengonyama efile. Lalela abantu basaba ingonyama
Seklapa. Bekufuneka abantu abazokwazi ukuthi no kunendaba elapha kwabaseRoma 6 ithatha khona ithi uNkulunkulu akasenzelanga umusa ukuthi sihlale ezonweni zethu. Roma 6 uNkulunkulu akasenzelanga umusa ukuthi sihlale ezonweni zethu. Lalela ubethela kaJesu asikho ukuthi thina sizoenjoya noma sizohlala kuko, kodwa sibonga ukuthi ufile wavuka for thina. Amen. Sengiyohlala bekufuneka abazovuka kanye noJesu baphuse nomoya kodwa hayi umoya.